ukufunda nje mfethu ngisho wayese high school ngangifundela ukuphasa nje mina bese abazali ukuthi babehave and then eva lapho ke bese ngihamba ngosebenza phela bethi kumele hamba ngosebenza mina bese afume ipolice mfethu yabo manje bese ngabona amaphoyisa akwanda ubone ukuthi hayi impilo ayizongishana yeah. Come on. What a point. No other way. If ngifika umuntu eseqede ukusipana la kodwa uthi ngiqede la ukuthi ngivale la. Away. Hayi ngoba senikhona manje. Edit lapho. Yeah, please. Is it the next episode of Fika Learners? Yeah, but basashaya ke Learners uzophuma kusasa ngibona. So what the issue name? Weekend. Namanye ama episode ama-scenes ade sewashutha dog yabona nje. Yeah, that's when you shoot on weekend. We'll have to choose on weekend. So vele each and every Thursdays it premieres a new episode. Mfethu kahle isifiso ngabe kanjalo kodwa phela manje engithi kuba nezinkinga yabo uthola ukuthi abanye abantu ngoba sebenza labantu abaningi yabo uthola ukuthi suplanele ishooting then abanye abantu babe nezinkinga mhlawumbe edladleni. So manje usakwazi ukushootha and usakwazi ukukhipha futhi ngalo Thursday ujalo ukhipha ngayo. Okay. So kina lakho sekuphoqa ukuthi compromise. Yeah, ubone ukuthi wena njani phela nabantu sokubathembisela abantu. Yeah, that's the thing. Ngibuzela lokho ukuthi phela I'm sure kunabantu that yazi ifana njengo 8 ebusuku generations. Yeah. Yabo uyazi ukuthi khona ku generations. Bafisa yabona manje namanje sifele na i-TV nje mfethu. This is really too, man. Let's get moved, man. Oh, what you TV bafethu. Ngibuyisponsor. Hayi lento nje izophuma nendlebe yami le. Izophuma nendlebe. Kuleba no ungasabi lekhanda lezi. Ungasabi lekhanda. I'm trying to take it easy. Yeah. Yazi nanani lekhanda lami yabo lensizwa. So manje usinoma olibamba na utatazela ungaveli ubamba ngaso ubamba nje ihenanye ekhanda. So now bafethu we just decided to come and visit you guys. Paniseno is like too great. We always see the content that we always delivering to the people. As we were talking about the Kasi Learners. Just to take us back to the early stages of a development, their passion of doing videos, as in like being this big to social media, specifically YouTube. Which what inspired the vision? Which you guys, you just wanna become video creators. Everybody knows careers out here. Ngizothini price yabo kahle mina bese ngasho ukuthi before wona yonke into yenzeke yaqala ngisase high school leshandisa yabo mina ngangayitshela bona bahle ukuthi bethi umlomo uyadala yabo baba yileyo shandisi mfethu yabo ku matric dance lento ukuthi mhlawumbe uyabizwa nophathina wakho seniyaphuma ke nongenayo stage manje uphathina wakho so okay uphathina wakho ufuna ukuba udokotela omunye ufuna ukuba uthisha yabo mina ngathi ngifika lapha ngathi bese ngifuna ukuba stand up comedian abantu Away. and then wonke umuntu bathi noma bathi uyabuka uma Lo muntu esefundisa inyanganga. Ushaya amahlaya bese uko serious la ezimingane ufuna ukuba ama-pilot wena ufuna ukuba ushaya amahlaya yabo kwabile oshandisi ngaqala lapho mangiyibuka lapha isesigele kuthiwa ngiyahlekisa yabo mangisemsebenzini la ngisebenza khona amabhosi angitshela ukuthi hayi baba usefieldini errong wena fanele ushayele comedy futhi ushayela amahlanu umu-act khona semsebenzini but mase ngingasafuna ukusebenza mina ngangiyigulisa ngi-act futhi ngigula ngempela ngangingena i-date ngitshele dog ngabuye emsebenzini futhi nge-ambulance ngi-act sengikhathele futhi ukusebenza futhi bese ngayikhohlelisa futhi
Sesiyahamba ngale ndiyake le labo manje ngiyisesibhedlela yabo manje la ngitshela ukuthi ayiseo sagrand manje ngiyabona emsebenzini ukuthi bayathi ngishaya amahlabo so manje mangiyeka ngithi sengirathi bazobonisa lo mjito lo unamanga Jesus i-R semthando dog bakufaka i-R semthando dog ngikutshela phethu ukuthi oh hey skitololo Sorry. bakufaka kuye-emergency room ngoNthando. cabanga dog bese ngoba ngafika phethu lapha bangifaka nayo i-wheelchair yabo mangifika lapha phethu bangifaka i-wheelchair phethu khona abantu abagula ngempela lana phethu yezo manje ngiyabona phethu mangidlula la kulayini khona abantu abagula ngempela abakhohlelayo serious manje mina ngikwazi ukubabonga mangibabuka ngohleka manje ngiyabonakala ukuthi namanga ukuthi hayi no lo muntu ushaya naye akufane bahle oxygen phethu kwathiwa phethu usarathi efethu tela cabanga ngoba manje mina ngifuna ukugodwa ngekhaya sengekuse kangaka emsebenzini kwathiwa hayi no uzolala la emsebenzini cabanga ukuthi ngathi laba ngibhedela-ke laba mfethu so vele esifanele kulo muntu lo ngisho uma kuthiwa ulate ushaye ama-excuses abhani gcine sekuhleka ujuke usubahlekise wonke futhi bagcine sebengasanaki kuthiwa hayi okay no siya-understanda ngoba uwena gumede hayi sifane. So from high school, you finished your matric. What did you pursue right after matric? Ngaya fethu elontuzaneni e-DUT ngawushaya i-operations management for 3 years. Nakhona futhi angiyiqedanga fethu ngavele kwasala umlenze owodwa ngamithisa sengimithisile manje bese akusakwazi ngiqhubeke nesigele manje efana manje ngisebenze manje yebo lodwa ngihamba ngawusebenzela amandiya bese ngibhedela la nawo fethu mina-ke esipaneni ngangihlezi mangike esipaneni efanele isala sengifisa ukukhahlela umuntu noma ngizokukhahlela umuntu yabo ngamanje isicefa ngizwana naso mina ngisandiphisi yabo. So part of ukuthi-ke wenze like videos as a concept as a video creator, specifically in comedian, it's what gave you real space ukuthi you can do anything that you want without having to get irritated noma banginisiphi isikhathi. Ya ukuthi yabona fethu angathi uthi ungabuye le mbuzo yakho ubuye ushaye ngegeba ngoba ngingasezwa kahle ukuthi Ungazi ukukhuluma nawe futhi. Yabona ngisholo ukuthi ngokuthi awuhlezi ufuna ukukhathela abantu emsebenzini noma mhlawumbe ayeza ama-episode la ovedane ikhahlelelo skit kabukabi. Yasipana ngibuza lokho mfana yini. hayi fethu no. So Lamenzi boy, you started Pusha as in content. So what like mainly on TikTok with doing rounds, like Akulu, Facebook. What inspired you, or is it also something of Pumena from the school and Oguti? You're going to reflect on. So na PlayStation is the best kind of process game. Parece que já é chuva, né? 2019, tá bom? Yeah, I can't 2019. It's okay. Yeah, me too, man. Oh, you look a bit old, what the hell? Yeah, ngiyashaya futhi. No ekela kuthamba nerazo manje yabo mase kubona ngathi semdala yabo lo nje. Andizali izivuma zeshandisi bese. Okay. Yeah, futhi 2020. Ngihlale ekhaya, ubani nani ngesigelo. This is very how come creative as full skill. Bese bese asifuthi because iwo. Ukuthi uyazi uma esigele bese ngoba sesikhathi sesishini sebenza usithola. Nakhona futhi esigele bese usubuyela ingane. Yeah, bese Khuleka. Kama futhi kwamnandi ngoba sesigele usubele sokwaziwa mfethu. Yeah, mina mfethu ufunda nje mfethu ngisho wayese high school. Ngangifundela ukuphasa nje mina bese abazali ukuthi babe happy. Neva lapho ke mase ngihamba ngosebenza phela bethi kumele hamba ngosebenza. Mina bese afume police mfethu yabo. Manje bese ngokungabona yamaphoyisa akwanda. Ngibona ukuthi hayi impilo izombishana. Yeah. So they always say a good team
you have to start with what you have. So I believe what you uqale ngo-2015 beyond ukushutha. To just start, what do you have? Who do you have to support you to actually wenza ngale ndlela office utwenze ngayo? Ngaqala ngefoni first. And abantu ababengi-support babamajita because babeyazi vele ukuthi lo mjita uyayigulela yabo. So nje nakhona nabanye abantu fethu umunye umuntu ubona ngespan sakho ukuthi hayi lo mjita uyaphusha so kumele ngimfollowishe yabo or ngimsupport. Because into eshayo thina vele sifuna ukuthi basiqala vele sifuna ukusupportwa yiwona wonke umuntu. Kanti ispan sakhe esikhulumelayo fethu ukuze abantu mase bayakusupport yabo. Because wena awuzange futhi uthi hayi ngiyasupport iKaizer Chiefs. Wabuka indlela edlala ngayo uthi hayi no yawina le mpahla yawina abadlala labo lo. Wathi ngibasupport. Every time akhula kanjalo futhi nama-supporters abo yabo indlela abadlala ngayo. So manje uma uzovela uthi nje uqala i-team mase utshela ukuthi nje ngothola ama-supporters kanjalo hayi ahambe kanjalo. And then you went on to build your team. How was it easy to recruit abantu ozosifana nabo to share the same vision? Or noma mhlambe ukuba nzima baningi abasalile endleleni awubheka ukuthi ngoba ngenza kanje so actually as usuyi-director manje you direct your own dramas. Lokho ube lula noma nakhe ukwabhekana nomzini ekutholeni abantu that you can yazi futhi bese ngibuza le mbuzo serious noma ngiveza ngasendlebeni manje ngingaseka. No, it's because ngibuka i-consistency abantu osebenza nabo mfethu. Ustandard singeminyaka. Mangithi consistency ngibuka indlela eqhubekeka ngayo ukuthi angiboni kukhona abantu abasala endleleni noma abanye bezenzela izinto zabo eceleni to talk about those skits by pay or shames or lethu. Sure. Ngibuke ukuthi i-growth yenu ayifiki ekuthenini makhulu omunye uba nesilwane kanjalo ngoba as indlu emnyama iyona into esihlezi sibhekana nayo leyo. So ngibuzela ukuthi how do you maintain that ukuthi no as much as abantu bezenzela izinto zabo emaceleni impala ukwazi ukuhlanganisa abafethu nenze umsebenzi? Ngicabanga ukuthi bethu ukuba ne-relationship nabantu nisifana nabo yabo njengokuthi i-relationship yami nolo besifana nabo bethu i-brand yabo ne-respect nayo yonke lo shandisa. So siyazi ukuthi sina bethu uma ukuthi sosifana sihlangene ngomoya owodwa noma futhi sesingasasifani futhi siwumoya owodwa because kunaleyo relationship outside i-space sokusifana because siyakwazi ukuthi sihlangane nasemaklabheni yabo kunyiwe kuyahloniphana futhi nakhona nalapha yabo lo show. So it's all about nje futhi i-relationship onayo namajita akho. If umjita nawe obhedayo futhi bazobhedela abantu yabo. If ukuthi umjita obrand futhi nizosifana nje brand nakhona futhi usifana nabantu abane-vision eyodwa ecishe ifane neyakho futhi kulula nanomuntu ofuna ifame ofuna ukuvela. Sure. Yabo umuntu ofuna ukuvela futhi kuyinkinga usifana nomuntu ofuna ukuvela. Ngoba mase sevelile mase sethola esebonakalile useyaqala usebo-superhero manje seney'mpilo awazi kanjani ukuthi. So into ebalulekile ukuqinisekisa ukuthi inhlonipho ikhona ngaso sonke isikhathi nanokuthi i-vision kumele ifane. Sure. So baningi bethu like there's a lot of content creators abantu bayaphusha but to reach my story okay from 100,000 to 500,000 views now the subscribers on YouTube. What was the strategy? Was there something unique you were constantly doing? Mangisho njalo ngicabanga ukuthi ikhona le nto olokhu uyenza egcine ikubeke la usukhona kwama-subscribers noma uvedane wavuka nje wabona umsebenzi usuphakeme kakhulu? No nafethu i-consistency nakhona futhi with ama-series lawo wakhiphayo cause masesathatha ukubheka kahle mina nginama-series ngicabanga ukuthi mhlawumbe awu-5
ngiyabona ukuthi abantu bayathanda because abantu bayathanda ukubuka into abazokwazi ukuthi bayilandele ngakadeni iskiti naso futhi siyayenza ijustice kodwa omunye umuntu uma eqeda ukubuka iskiti noma yini uvela afuna upart 2 yabo uvela ubona ukuthi i-strategy nakhona ukulalela i-audience yakho yabo ukuthi yini abayifunayo yabo so once ulalela i-audience yakho ukuthi yini efunayo kulula ukuthi nawe uzofike la ufuna ukuya khona because ekugcineni nawe wenzela bona yabo Sure. Manje bese YouTube bese ukuphazamisa lokho. Uyaqayini leblandi bese. uYouTube mfethu kuya nangespan sakho futhi yabo Sure. so abanye abantu ngakayitshela ukuthi nje mfethu uYouTube uyakhokha mfethu yabo ukhokha ngale ndlela mfethu osipana ngayo because njengoba kunama-video awu-3 mhlawumbe 300 and something manje ama-video ami wonke lawo ma-video manje nawo futhi asakhokha namanje akusho ukuthi nje mfethu ivideo yodwa manje isizongikhokhela imali engako isuke segenerator yonke lesipane ngishaya from ngiqala kuze kube imanje wonke lawo ma-video asakhokha namanje yabo. Okay, so you ngasho ukuthi it's consistency bethu ukuthi abantu ungarelax ungakhokha. Ya ungarelax ngoba phela vele imali iyehla futhi iyehla uma ukuthi awuspane yabo ngoba uma ukuthi uthola imali engaphansi $100 ayingeni fanele ibe ngaphezulu until kuze kufike kule nto ukuthi okay so cash out. Yeah, okay. No, great stuff. Great stuff because no Spanish is born and kunale nto ukuthi abantu basaba ukuqala mfethu, people are scared to start and kuba kule level esimikuyona it proves ukuthi if you just start and do what you believe in, only the future will tell you ukuthi ungahamba ukuthi ufike. So right now you've made a mark on YouTube. Ngabe akhona ama-arrangements ukuthi now you want to take it to the big screens. Ngakubona mhlawumbe on ama-drama, ama-soap, ama-series as uLeon Gumede. Nizoyibona leyo nizayibona leyo soon. So yeah, first kuleyo nto nje first because kunama-movie nje first engifuna uwashaya ayiweki ngifuna uwashaya before lo nyaka uende kodwa manje wakuthi-ke ngoba phela ngashaya isimoto ngeyimanzi nginosketi nongithandeni hayi futhi leya weekend bafethu but yeah fethu beke ngifuna ukushaya ama-movie nje bethi awu-2 before unyaka uende kodwa-ke kwakuthi fanele ngilungise lezo zinto but next year nje bafethu ukukhululekani. Uzoshaya ama-movie one time. Yeah, but yonke ngifuna ukuyenza nje but like every year ngathi ngakhipha ama-movie awu-2 or 3. Yeah. Just ukuyi-challenge ngibone ukuthi okay le mpahla ngihambe ngifike nayo because looking at ama-movie ama-2 ngisawashayile i-Porter Part 1 no-Part 2 i-feedback ya mfethu nami uma ngibuka ngiyabona ukuthi hayi boy isipanile yabo and then uma ngibuka futhi ngiyabuka ukuthi okay ila nga-improve khona nala nga-improve khona so nje angikwazi ukwenza into ebhedayo kunaleyo kade ngenzile so suka la uya phezulu. Yeah, one time. Yeah. So manje as umuntu who's always grounded into comedy uhlezi nje bethi ushayele ingqayi relationship wise how do you maintain to be serious as in like ukuthi nje bethi ukwazi ukuthi commit to one person okay spirit sekungena spirit dog ufaka ubaba nami hayi isiwe ndlebe hayi sure ukuthi dog. So now I was just saying how do you maintain life outside of by content creator, talk about relationships nala endlini nje bese like we balance your lifestyle as a content creator because manje mhlawumbe kunokwenzeka nje you with your girl wedane ushaye joke mhlawumbe it gets personal kumuntu ophila naye or it's a matter of ukuthi wonke umuntu vele ophila naye they understand who you are. Hayi mfethu ngicabanga ukuthi abantu engiphila nabo ba-understand ukuthi into kanjani yabo
phela kuyenzeka la uthi uyajoka ujoke kabi kuyenzeka ngoba naye futhi uyakwazi ukuthi umuntu ajoke kabi Sure. yabo Ugcine ngafiki kahle kumuntu. ya yabo fane compliment le uJohn ushaya u14 grand kuthiwa yini egqokile wena yabo usuyabuka manje ukuthi athi hayi ngiyadlala umuntu sekufanele wenze njani ngemali ngishintshe noma ngingashintshi So can you take us through our brands that you collaborated with? Is it like commercial brands? Noma mhlawumbe into obungakagqibi kuyona leyo. mina basama-brand bese bengawosifani nawo but yonke engicabanga ukuyenza leyo nawo yabo because ekugcineni fesi inyuke elahlile lebolo inyuke elahlile bafethu yabo so manje fesi wayi ngampela futhi umuntu ayinyushe inyuke Inyuka bethe elahlile. elahlile sure manje wena fethu awukhulumi vele awukhulumi wena Uzoqoqumshini nayo. Yeah, no. Uyishayela indakazo one time. sho ubani nomjide lo masha nawe ubani nomjide lo mo Amanzi amafutha I don't believe I say fun. okay I know sikuzwa kahle alright So storyline say Casilenas somebody pendek and I'm sure what you go back to what you planning on doing among movies. Besides movies, is there any other series in terms of the keeper on YouTube as time goes by, or you just gonna stick to Casilenas? no akhona mfethu ama-series engicabanga ukuqhubeka nawo namanye ngifuna ukwaqala because khona leli kuthiwa umuzi oyinkinga Yes. yena ngigcine ku-episode 3 so ngicabanga ukubuyela kuyona and uFarmboy futhi naye ngicabanga ukubuyisa so nje ya mfethu akhona It's good because people will forever believe on everything that you just put out there. So because it's mainly comedy, but I'm a comedy as ironical, creating messages that people can actually relate to. So then your content is basically bounded to izinto ezenzeke elokishini, izinto that abantu abakhula kuzona, and that things that abantu mabeyibuka bekwazi ukuthi beyi-imagine in their lifestyles. Yeah. So like even with Ikasi learners, when you write and when you in front of the camera, what message do you always look at, like giving that viewer at that specific time? isikhathi esiningi mfethu njengekasilenazi uma uyibuka isabhazi impilo yasesigeni ukuthi kukhona amabhuli nazo zonke lezo zinto lezo othisha omkhulu ama-security iy'ngane so imessage engiyivezayo lapha ngiveza impilo yasesikoleni ukuthi ikanjani as much as nabazali bengayitshela ukuthi ingane ziyofunda lapha esikoleni there's a lot that happens there baba yabo ziningi izinto abantu abangazi ukuthi kwenzakalani lapha and isikhathi esiningi i-chaos eyenzeka la esigeni and ikasilenazi mina is about i-experience yami yabo esigeni njengoba ngitshela ukuthi mina esigeni ngangeli kuyohlupha angingayeli ukuyofunda yabo so khona abantu abakanjalo futhi babonayo ukuthi hayi no laba bebeyela ukuyohlupha laba fethu abekho serious yabo omunye umuntu angatshela ukuthi hayi lo ngiyazayo indawo nempilo kodwa asibuke ukuthi siyephi
ngokuhlanya kwethu lokho lekezo sikwenza eklasini siwasinakile so ngiyakuveza nakhona lapha ukuthi yazi labantu laba abasuke behluphe eklasini ungabathatha ngabe utshela ukuthi vela no idom lezi kanti isikele akuyona ishandisi yabo ishandisi yabo ikwi-creative side yabo kwento efana ngabe bayenza bona instead of isikele because isikele naso futhi singakhuluma sithini siyafundisana bona kodwa sinabo ukubambezela yabo ekugcineni amaphepha adingakala egcina because isikhathi esiningi ezindaweni eziningi bafuna namaphepha yabo so angisho futhi nakhona ukuthi isikele asibalulekile isikele yabo kodwa naso sinawo ukuthi sibambezele yabo because manje ukubuka ukuthi manje omunye umuntu abuka ukuthi if only ngathi ngiphuma esikele ngabe ngiqala leshandisi yabo ngabe sengikude manje but ke ngoba yonke into inesikhathi sayo ngiyarelaxa futhi yabo yayinto inesikhathi sayo and mase ngabafika isikhathi ungaze uyitshela ukuthi uyathakatha ungaze uyitshela ukuthi kunezinto ezivimbayo ngesikhathi singakafiki so ngiyabuka boy upbringing yakho itanga vele umfundisi umkhulu omkhulu futhi mina kuleya angishumayelani mina kuyouth kuyouth mina bese angishumayela bese mina ngishumayela dog ngishumayela ngempela bese ngishumayele bese ukukhala umama mfethu bese bephuma mfethu esontweni ukuthi hayi mama hayi ukunzima ngibona nami ukuthi hayi no amandla Holy Spirit akhona manje uSikhulu sibabona bese liyamisha ngithi direct ngingosibuku no hayi sizoyibamba ngelo sizoyibamba ngekhulu and then naseklasini uyoshaya ipresentation ngena usukuma nomqondo wawo bese ngizoyenza inomqondo wayo faka phela kitaza yo Kapal? kitaza Was great. yebo le muntu osilent le ukuthi okay ngisacabanga ukuthi ngizawuthini igama nje nawo Ngoyamba nespan. Phela nje nasi kwispan sethu khona la engadingeli khona ukuthi umqondo wakho usabalale nje. engathi nje ufocus ngento focus akuyona Ngani ushaya into eqondile. na baba lona bana baba wenzanga Ufuna ihloboni impande? Ushaya ihloboni? ngishaya isilakampani So manje I'm sure ekuhambeni kwesikhathi there's gonna be even ama-events whereby you're gonna be doing ama-pop-up ama-stand up shows coming. So lokho nakho should we expect in the future or mhlambe What's correct? So we say stand up comedy. Stand up comedy, hey bro. I know you can understand. Nani mfuni ukushaya stand up comedy. Kanti hayi
I'm going back to that. ukuthi that was your dream. Phela amanye amaphupho awazofezeka manje, but akusho ukuthi ngiyasafezeka. Hayi uthi ngathi bafunganga izama lo mpahla yabo ngiyashaya i-short left yabo Indaba. so umngane wami wanephathi yabo Sure. so menephathi kube le mpahla leyo ukuthi okay ngoba vele ngifuna ushaya stand-up comedy othi ngisishaye la ngisitheste la kule phathi yalo mjuda yabo Okay. kodwa futhi nakhona angiko ukuthi ngizoshaya stand-up yabo because manje uma kuthiwa hayi okay nangu leyo mgumo nje sezoshaya stand-up comedy uvele ubone ukuthi okay yazini uleyo mazoshaya stand-up comedy sesendele uhlekake manje fana yahlekisa kanti uma ngizofika ngumuntu ozokhulumela umngani and then mase ngiyahlekisa lapho nalapho yabo ngathi ngizoshaya kanjalo mangiqala la ngiqala ngomthandazo bethu ohlekisayo yabo hayi bahleka abantu yabo kanti vele manje inkinga angibuki nale environment ukuthi abantu sebedaliwe futhi yabo mangithi ngiyaqala ngiyahleka bethu hayi ngizama ukuhlekisa abahleke kancane sesiyahamba-ke isikhathi yabo le mpahla liyehla kanje lisi sengiyabona-ke manje ukuthi hayi labantu abasahleki hayi vele ngithi hayi no bafethu hayi bengizobingelela ngithi hayi mnganami happy birthday yabe ngiyiphumela futhi kanjalo. And then after that, so ngabona ukuthi hayi ngabona ukuthi hayi no boy it's not the one. Ngoba manje la mpahla bese kufanele ukuthi uma ushaya i-style work kufanele ube ne-backup ezobuya manje fast manje uma uzoshaya engazuthi i-work nabantu futhi i-environment bayaphuza abantu bajaha ukuphuza nje abantu babangela isicefe nje yabo so mina nami ne-environment angizange ngiyibone ukuthi okay no la kufanele mhlawumbe kuba kuthiwa ngikwenye indawo mhlawumbe babezoreceiva kanconywana manje iy'dakwa uthini ey'dakweni manje abafika emcimbini bazomosha kuyikini. So it was basically that ukuthi hayi no it didn't work. Yeah ngabona ukuthi hayi no angisuso lo stand up lo ngifaka ucomedy yeah one time vele phela you cannot change the winning formula. So yeah. if you usuyitholile i-strategy esuthi hayi no this is the one, you just got to stick to it. But then I believe with the comedian there's so many things that you can even go on there. You may not have goes and goes because before we rap, it's almost December. Yeah. And unyaka uthawuqala, I believe ukuthi kunezinto that you said you wanted to do but agcine singenzekile which you have counted before kade sitshena ngazo the movie and everything. So Leon Kumete film in 5 years, mhlambe what can we look at ukuthi kuzolenhambisile? What's the vision? Njengoba kade ngishilo nefesi ukuthi iplan yami ukuthi every year ngikhiphe 2 or 3 movies. Ngiyabona ama-skills for uyabo just ukuthi umuntu aloke ephusha ama-web series but sima sesikhuluma into serious where ya-actwa ngempela futhi like kufanele kubonakala ukuthi lento oyenzayo la kuyanyiwa ngempela yabo akudlali so nje futhi in 5 years futhi I see Leon Kumete films kukhona ama-movie ayo adlalayo la ku-TV yabona zonke lezo zinto lezo ushaya nama-brands nama-collaboration nama-brands yabo ngalokho kuzokwenzeka in no time. So mina bafethu-ke we really appreciate ukuthi nesithimbe to come here and actually profile you guys from the Barbershow. It's like a way, it's like a salon. We done here, so we need that we believe we'll just make sure that we're gonna be doing, and we're just gonna stay in touch and stay in contact. So abantu that they can expect to go to next year now we must watch a movie boy just gonna come back and actually
sizwe i-feedback ukuthi-ke how was the journey on developing all that is to come. Away. Nakhona futhi if ukuthi kudingakala ama-character adinga ukuthi ashaya ama-haircuts on sisoza esilaxaway. There's no other way. Yeah. There's no other way besides the slacker way. Slackaway or nothing. Away. Hey, spirit sakho boy.